and lento ayithola lapha yana uthola his righteousness ngoba manje omunye nomunye uNkulunkulu wamletha emhlabeni emlethela uNkulunkulu ukuthi makazokwenza ipurpose kaNkulunkulu. Sonke sila emhlabeni nje uNkulunkulu kunento ayifake ngaphakathi kuthina. Welcome once again kwiKota2 Media. Igama lami ngumduduzi ngwakashabangu. Sibingelele umoya ongcwele khona phakathi kwethu. Siyabonga, sibonge nabangcwele kuyindawo zonke. Mhlawumbe yaqala nje ukuhlana nale channel kuzothi ungashintshi like asikhuluma indaba ezimnandi eyithinta umuntu kanye noNkulunkulu kuphela. Ngiyakholwa ukuthi sothi siqedelayo yobusizakalile. Ngiqale nje ngokuthi nginibonge bazalwane ngokuthi niyakhulisa lo msebenzi ngokusubscribe nangama comments amahle, ngokulike, ngokushare. Siyabonga kakhulu. Inkosi inigcine nje inibusise ngakho konke enikwenzayo nama channel members siyabonga. Nabanikelayo nangemikhuleko futhi kuningi nje enikwenzayo inkosi yanibona futhi izonibusisa nje nonke. Siyabonga abazalwane. Siphinde sibonge nje ukuthi sekudlulile lokhu bebekade ngazathi siyaphikisana ngakho kweRapture. Siyaxolisa nje futhi ukuthi mangabe kukhona esiyesabanyathela amakhona bekuwukuthi inhloso bekuwukuthi sisizane, sikhulisane, sibonisane ukuthi kuhle ukuhamba ngezwi, singahambi ngemicabango yethu, singahambi futhi singahambi nje ngama visions angahambisani nezwi, singahambi futhi ngamaphupho angahambisani nezwi. Akusikhona ukuthi ngoba mhlambe ngizenza ngcono as abanye abantu bebecabanga kanjalo ukuthi awu wena ngoba une YouTube channel usuyibona ukuthi usungcono ukukhulumayo ku 100%. Cha bazalwane, mina ngu0 nje, angisilutho ngempela nje, ngu0, nginatingi nje. Mangabe kuukuthi ukhuluma ngabantu abangesilutho, mina ngilo ngesulutho kwangempela ke. Nina nje at least ni something ethile. Mangathiwa nje siya compare, cha mina nje angisilutho. Yini engisizayo nakhona kuze kubonakala ngazathi ngiwuthonyana. Ngisizwa nje ukuthi ngilithembe lelizwi, ngilikhole lelizwi, ngihambisane nalo linjengoba linjalo. Impela nje baqinisile bonke nje abebethi nje awu usuyibona ngazathi uyini, bechaza khona ukuthi cha vele awusilutho mduduzi shabangu. Ngivumelana nabo nje futhi ngempela ngisilutho futhi angibhuqi. Khuluma nje iqiniso ngempela nje, ngu0 nje. uNkulunkulu wayidobhela unothi nje, wayidobhela wona waseqale usebenzisa lo 0. So there's no mistake kulokho enikushoyo. Wayidobhela nje okudelelekile nje okungenamsebenzi uNkulunkulu wathi ngizokuyisebenzisela khona. Bekuthi ke siyabonisana nje bazalwane ukuthi kuhle ukulandela izwi, silithemba izwi. Izwi ke limnandi ngento eyodwa. Alikuphoqi. Ungaba nephupho, mangabe kungekho ezwini uvela uyivalela umlomo uthulu until uzokuthola ezwini ukuconfirma. Khona ngeke uphoqakale. Inhloso nje bekuyileyo nje ukuthi sikhulisane kuleyo part leyo nje ukuthi thanda izwi. Singathandi abantu nama visions nama dreams abo ukudlula izwi likaNkulunkulu. Ekugcineni ngempela abantu bayaphoxakala. Bekungamelanga ukuthi baphoxakala abantu. Bekungamelanga kube nabantu namhlanje makukhulunywa ngeRapture kuthiwe nje sasikhohliswe ozibani. Bengamelanga kuze kufike lapho. But ke bengithi nje ngidlulise leyo part leyo ukuthi sesidlulileke. Sesila manje kuMatthew ku chapter 4. Sibuya la kule ndaba yethu nje besihamba ngayo even na before. Ekhuluma nje ngombuso wezulu ukuthi susondele. Asiqale ngoverse 17 la kimi lifundeka ngalendlela. La khona lithi, from that time Jesus began to preach and to say, repent, for the kingdom of heaven is at hand. Waqala uJesu eqala nje ukushumayela. Washumayela indaba yokuthi abantu mabaphenduke. Ngokuba umbuso wezulu usondele. Nami nje mangiqale ngokuphenduka ngempela futhi kubo bonke ngibanyathela amakhona. Mhlambe ngithe mangabe ngikhuluma ngizama ukubonisa ukuthi izwi lithini,
ngendaba ye-rapture ngibonile mani kuma-comments khona abanyatheleka amakhona mangirepente-ke nami ngiyaxolisa abazalwane bengesiyona inhloso ukuthi nginyathela amakhona inhloso njengoba ngilongisho nje bekuwukuthi sishare izwi sikhulisane ngezwi so nami ngiyarepenta sirepenta malanga wonke-ke ngoba siyona sometimes singabonanga kwesinye isikhathi sona esibonile ngempela sibhekile but siyarepenta kodwa manje there is a reason athi uJesu masirepentele yona uthi ngokuba umbuso wezulu ususondele khona into ela embusweni wezulu efihlakele ngoba nje uJesu mayeqala ukukhuluma eshumayela nje khuluma ngale ndaba ukuthi masiphenduke ngoba umbuso wezulu ususondele yonke intshumayelo yakhe yahamba kulow line ombuso wezulu waze waqede emhlabeni ehambe shumayela elokhu nje kushumayele indaba yombuso wezulu khona into esingeke size siyithole kunemfihlakalo secret esingeke size siyithole elapha embusweni wezulu eyethu isembusweni wezulu yebo but ingeyethu njengoba ethi nje umbuso wezulu ususondele usondelele thina ukuthi thina sikwazi ukufinyelela and mangabe sesiufinyelela khona sizakwazi ukuthola lezi zinto ezifihlakele lapha embusweni wezulu khona singeke size simblame uNkulunkulu futhi khona sokwazi nokunqoba amandla esitha but lento lapha ifihlakele idinga nje kuphela abantu abayorepenta abantu abazoba nomqondo-ke lo kuphuma ekusonteni abazoba nomqondo wokuthi yazi mina ngifuna uNkulunkulu empilweni yami nje akukho kunye engikufunayo ngifunela uNkulunkulu njengoba ngaconfessa ngathi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi okuphila kwami mangiye esontweni ngisuke nje ngiyofuna yena ngisuke ngifuna nje ukuyohlanganyela naye uyabona-ke wena onjalo uyaqala uya-aligna nombuso lo akhuluma ngathi ususondele but ake sithi ukungena kulombuso lo ke sithole nje indaba sibe phakathi ke manje embusweni kaNkulunkulu sithole nje na imfihlakale la kuMatthew ku chapter 6 ke sibheke yona indaba yethi lapha ku verse 33 but before sifike ku verse 33 asiqale from verse 25 sithole icontext ukuze sokwazi ukuthi si understand u verse 33 ukuthi ukhuluma ngani isihloko salana nje sithi do not worry kwakusho uJesu Kristu owathi masiphenduke ngokuba umbuso wezulu ususondele okusobala ukuthi embusweni wezulu asikhathazeki ngalutho khona izinto ezenza sikhathazeke kodwa masingaba sembusweni lezi izinto ezenza sikhathazeke ngeke size sakhathazeka ngazo ingakho nje ethi do not worry but uverse 25 wakhona uthi therefore I say to you do not worry about your life uqala nje ungakhathazeki ngempilo yakho singakhathazeki bazalwane yabona nje do not worry uyasikhulula la uJesu Kristu uthi masingakhathazeki ngeimpilo zethu aqhubeke what you will eat or what you will drink nor about your body what you will put on is not life more than food and the body more than clothing ukuthi uzodlani ukuthi uzophuzani ukuthi emzimbeni uzogqoka ini uthi masingakhathazeki ngalutho and mangakubhekisiseke kahle yizona izinto esikhathazeka ngazo ke lezo ke ubona nje siye emisebenzini senza konke sifuna nemisebenzi engcono nakho konke indaba ilapha kwiwari umuntu uma ethi ngifuna umsebenzi ozongibhadala kahle indaba isuke lapha yaqala kwiwari yokuthi angifuni ukulamba angifuni ukungaqoki angifuni ukuswela angifuni nje ukuba umuntu ohluphekayo iningi lethu siphile leyo mpilo leyo that's why uJesu Kristu ethi masirepente ngokuba umbuso wezulu ususondele iningi lethu siyamona uNkulunkulu wasilethe emhlabeni wasilethela ukuthi sizothemba yena sihlale sithembele kuye singakhathazeki ngalutho but iningi lethu sikhathazekile ngokuthi soqoka ini sophuza ini sofaka ini emzimbeni yethu uthi ke uma ngabe phendula uthi impilo ayibalekile ukudlula ukudla ukuphila yazi ubonge nje ukuthi ngivukile ekseni ngiyaphila inkosi sangiphe elinye ithuba lokuthi ngiphile nakhona lokho nje kungani azaza asiphe elinye ithuba lokuthi siphile ithuba lokuthi senze kangcono kunayizolo ithuba lokuthi sirepente siphenduke yabona nje
ukuphila kubaluleka ukudlula ukudla, ngoba manje ukuphila elinye ilanga lisho ukuthi mangenze kangcono ukuze ngeke ngilahlwe kusasa. Aqhubeke athi and the body more than clothing, akhulume nangomzimba ukuthi awubalekile nomzimba okudlula nje impahla lezi esikhathazeke ngazo. Umzimba lo aphinda athi futhi mayekhuluma ngawo athi uyithempeli lakhe uNkulunkulu. Lo mzimba futhi lo bakithi ithi ngiqhubeke nezo khona engibe modela 26. Look at the birds of the air. Khuluma ke manje ngeenyoni zezulu, for they neither sow nor reap nor gather into barns. Asisebenzi vela, asilima itshala zenze lutho futhi azibekele inqobolobaneni inyoni. Yet your heavenly Father feeds them. Kodwa ubaba wethu osezulwini, inyoni zezulu, inyoni lezi esizaziyo, uyazipha ukudla. Are you not of more value than they? Manje ke usekhuluma ngathi ke uthi nasinayo ivalue ukudlula inyoni. Uma ngabe wazi ukufida inyoni engasebenzi engenzi lutho ezingabekeleli ngisho nasenqolobaneni, uthi kodwa ngiyayifida mina ngubaba osezulwini. Uthi nina ke aninayo ini value edlula zona inyoni. Khona lapho siyakhona 27. Which of you by worrying can add 1 cubit in his stature? Ngempela ubanje phakathi kwethu sisonke emhlabeni futhi ayekhona nanoyedwa ngokukhathazeka ongathi yazi ngifuna uku-edunwelo lodwa la ekhanda lami ngi-ede, akekho. Shuthi lokhu kugwara lokhu isinakho kuyasibambezela kahle kahle ngoba siwarisheka nje ngento futhi esingeke size sisizakale. Kushuthi siyawarisheka at the same time futhi asizakali ngokukhathazeka kwethu. Right, 28. So why do you worry about clothing? Yi-question le. Mbuze nje umuntu olalele ngalesikhathi samanje. Nalizwi liyabuza impela, akusemina obuzayo. Yizwi. Mina cha ngazi lutho nje impela nje angazi lutho, ngiyasho namanje akukho engikwaziyo. Kodwa nje izwi likaNkulunkulu ilona elikhulumelayo, ilona elazi yonke into, ilona eliphendula konke. Uyabuza ke la, why do you worry about clothing? Kungani sikhathazeke ngempahla? Consider the lilies of the field, how they grow, they neither toil nor spin. Khuluma ke manje ngotshani nje bezwe ukuthi libukhula kangakanani nje utshani, abusebenza benze lutho kodwa nje bheka nje buyakhula. Uthi ku-29, and yet I say to you that even Solomon in all his glory was not arrayed like one of these. Sekhuluma ke manje bekisa nguKing Solomon owayenencebo yonke. Uthi kodwa wayengagqoki ukudlula utshani lobo bugqokiswa uNkulunkulu. 30. Now if God so clothed the grass of the field, cabanga kuma ngabe uNkulunkulu agqokisa utshani, which today is and tomorrow is thrown into the oven, will he not much more clothe you, O you of little faith? Sekhuluma utshani ukuthi uma ngabe wazi ukugqokisa utshani into ekhona namhlanje, kusasa isekho, isishile sibunile kodwa ayigqokisa ibe yinhle. Uthi futhi uSolomon wayengagqoki kanje ngabo nje utshani. Uthi ke kuma ngabe eqhubeka uthi how much more will God clothe us? Cabanga ukuthi uNkulunkulu thina ngeke yena sigqokisa ngoba thina sinevelu ukudlula inyoni, thina sinevelu phambi kwakho ukudlula even notshani. Bese ethi ke oh you of little faith. Underline ke lawo mazwi lawo. Oh you of little faith. Inkinga yethu ukholo lwethu oluncane. Sinokholo oluncane. Eyethu sonke. Akekho ngcono including nami engifunda lelizwi leli. Inkinga yethu sinokholo oluncane. Uthi masingakhathazeki ngalutho. Umuza umuntu athi ngingakhathazeki ngokuthi ngizodlani, hayi ngeke ngingakhathazeki ukuthi uzodlani, kufanele ngikhathazeke, angifuni ukulala ngingadlile mina. Yini inkinga? Ukholo oluncane. Uyayibeka indaba lapho uJesu Kristu echaza ukuthi bheka inyoni, uNkulunkulu uyayifida ezulwini. Bheka utshani, ubaba uyabugqokisa. Uthi how much more inkinga yethu ithina kholo oluncane. Verse 31. Therefore do not worry. Kunekhoma la. Yaphinda futhi. Masingakhathazeki. Sengikhuluma nabantwana nje baNkulunkulu abafuna uNkulunkulu. Laba bathi mina ngiyaphenduka.
ngoba umbuso wezulu ususondele. Lithi izwi uzungakhathazeki. Nyazi sikhathazekile, abaningi bethu asinayo imisebenzi, asisebenzi, abanye bethu sasebenza sihola imali encane. Sinemindeni eminingi, asikwazi ukuyondla. Kuningi, inkinga nje ila ekuthenini asikwazi ukuzondla, asikwazi ukwendla imindeni yethu. Lithini lelizwi? Therefore do not worry. Masingakhathazeki. Singamvumeli uSathane senze sikhathazeke. Masingakhathazeki. Khuluma uJesu Kristu la. Ukhuluma futhi naye manje amazwi adeleleke kakhulu. Oh, uthi therefore do not worry saying what shall we eat or what shall we drink or what shall we wear. Ngoba vele izona zethu esikhathazeka ngazo sodlani sophuzani soqhuka ini. Masingakhathazeki. Verse 32. For after all these things the Gentiles seek. Abezizwe zonke lezi zinto bayayifuna. Endeke lama ekhuluma ngabezizwe ukhuluma ngabantu nje basezweni abathanda izwe, abantu abangakholwa kuye. Ngoba ngalesikhathi lesekhuluma kanje ethi abezizwe wayekhuluma namaJuda ayesesindisiwe, ayesekholwa kuJesu Kristu. Abezizwe bebengakakholwa this time. Even namanje ke these Gentiles abazifunayo lezi zinto, abantu abangaphandle kombuso, abantu abangamkholwa uJesu njengenkosi nomsindisi, uthi nabo bayazifuna lezi zinto, bayakhathazeka ngazo lezi zinto. Uthi for your heavenly Father knows that you need all these things. Yizwa nje ubaba wethu kahle kahle deswa uJesu ethi masingakhathazeki ngalutho ngokuba ubaba wethu osezulwini uNkulunkulu owadala izulu nomhlaba, the very same God lo owaye noAdam ensimini yase-Eden, lo uNkulunkulu lo okwathi uAdam uma ngabe setholakale esenquno beyibona ukuthi banqunu becashela uNkulunkulu wafika wabagqokisa, the very same God wahamba nabantwana bakwaIsrayeli for 40 years kwi-wilderness beya eKenani. Abazange bashintshe ingubo endleleni, babegqoka ingubo ezizodwa, futhi lezi ingubo ababegqokile ezizodwa ayizange idabuka, ayizange imoshakale, kodwa yabona nje the very same God owacrossisa abantwana bakwaIsrayeli kulwandle olubomvu. Uye lo futhi uJesu akhuluma ngaye uthi ubaba wethu uyazi ukuthi lezi zinto siyazidinga. Usase uye lo uNkulunkulu even namhlanje, nguyizolo, kuye namhlanje, nguyingwe naphakade, kusase uye namhlanje. Uyazi lezi zinto siyazidinga. Lalela ke, ikhona isolution. Njengoba ethi masingakhathazeki ngalutho. Okwethu nje masingakhathazeki. But now here is the solution. Ukuze sokwazi ukuthi njengoba babazi nje ukuthi lezi zinto sayidinga, so ithola kanjani. Here's the solution. Verse 33. But kusho uJesu Kristu, seek first the kingdom of God. Uthe lapha masirepente ku 4:17 methu, ngoba umbuso wezulu ususondele masiphenduke. Uthi ke manje masufune umbuso kaNkulunkulu, but seek first the kingdom of God. Isho njalo lencwadi. And his righteousness, nokulunga kwakhe. Masufune umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, bese lithi and all these things shall be added to you. Nayi solution njengoba ngisho. Okwethu masifune umbuso kaNkulunkulu. Njengoba ethi masufune, akathi masufune ngokukhathazeka. Yengakho ethi do not worry. The minute you repent, ngoba umbuso wezulu ususondele, uqala khona ukufuna umbuso kaNkulunkulu. Bese liyaqhubeka ke lithi and his righteousness, not our righteousness. Inkinga yethu siyilahle lapho. Ukuthi thina sofunile umbuso kaNkulunkulu sase sifuna ukulunga futhi kwethu. Not okwakhe uNkulunkulu. His righteousness. Indaba kulunga kwakhe, his righteousness. Yini i-righteousness yakhe? His righteousness is his right standing. Shuthi uma uqala ufuna umbuso kaNkulunkulu embusweni wakhe futhi kukhona nokulunga kwakhe. His righteousness ile ntando yakhe le
le ethi njengoba nje uwumduduzi ungakashabangu ngakuletha emhlabeni, ngangikulethela ukuthi uzokwenza lo msebenzi emhlabeni. Ngesikhathi ke wena sewuqala wenza lo msebenzi aye kulethele wona uNkulunkulu emhlabeni, that is his righteousness. We are now doing his righteousness. Wenza ukulunga kwakhe. Ingakho ethi masifune umbuso wakhe kuqala. Mhlawumbe nje lencwadi ukuze ngiyifakazele kangcono, asiye lapha kuncwadini kaJohn chapter 10 sifundwe uverse 9 ukuze mhlawumbe izokwazi ukuthi komunye umuntu yenze sense. Ithi kuverse 9, I am the door, kusho uJesu Kristu. Uthi uyisango. Alikho ke linye, akasho ukuthi we are the doors. There's only one door. Isango lilodwa kuJesu Kristu yena yedwa. Ungezwe abanye bekukhohlisa bethi khona nabanye uNkulunkulu futhi abekho. I am the door. If anyone enters by me, umuntu engena ngoJesu Kristu. Hayi singena ngeindlela zethu ezinye nezinye. Thina ke ukuze sikwazi ukuthi sithole izinto, singabantu asebehambe bafuna ukungena eindaweni ngezinye izindlela, noma sesibe abantu abathema befuna izinto bayifuna ngezinye indlela, not ngoJesu Kristu. And uma ngabe uzofuna izinto uzube nazi izinto, kodwa kube bekungesuyena through uJesu Kristu, lezo zinto lezo zikubuyisela ebumnyameni. You need to repent ngoba umbuso wezulu ususondele. Uthi ke manje uma ngabe umuntu engena ngaye uJesu Kristu, uthi he will be saved. Ukhuluma ngokungena la, bese ethi futhi umuntu yakusindiswa uma ngabe ngene ngoJesu Kristu ngoba yena eyisango nje. Kanjani? And will go in and out and find pasture. Uyongena aphume athole amadlelo. Angithi uthini? Uthi masifune umbuso kaNkulunkulu. Okusho ukuthi uyatholakala lo mbuso kaNkulunkulu. Endeke manje lo mbuso kaNkulunkulu ukutholakala kanjani? ngoJesu Kristu. Uyena oyisango lokungena embusweni kaNkulunkulu. And uma usungenile embusweni kaNkulunkulu, you will be saved. Ngoba uyothi mawusungenile lapha phakathi embusweni wakhe, bese uthola ukuthi wena ubani lapha embusweni wakhe. Uyofika uzibone wena lapha embusweni wakhe ukuthi all along ngifuna ukuba umusician nje, all along ngifuna ukuba i-actor. Kahle kahle angisuyena umusician mina, angisilona i-actor mina, kahle kahle mina ngiyilokhu embusweni kaNkulunkulu. Ngesikhathi uthola ukuthi kanti ngiyilokhu embusweni kaNkulunkulu, uyasindiswa. Ikhona kusindiswa kwakho lokho. And lento ayithola lapha yana uthola his righteousness, ngoba manje omunye nomunye uNkulunkulu wamletha emhlabeni, emlethela uNkulunkulu ukuthi makazokwenza ipurpose kaNkulunkulu. Sonke sila emhlabeni nje uNkulunkulu kunento ayifake ngaphakathi kuthina. And mase siqala senza lezi zinto uNkulunkulu ayifake ngaphakathi kithi, we are doing his righteousness. Ingakho ethi masifune kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, his righteousness. Yilezi zinto ayifaka ngaphakathi kithi. And lezi zinto ayifaka ngaphakathi kithi akakwazi ukusiphusha ngenkani ukuthi masizenze. Yebo uNkulunkulu wathi mayifaka ngaphakathi kithi wayenenhlose enhle ngathi ngalezi zinto ayifaka ngaphakathi kithi, kodwa akakwazi ukusiphusha ngenkani ukuthi phela wena ngakudalela ukuthi kwenze ngenkani. Ingakho ethi okwethu masenze njani? Masifune umbuso kaNkulunkulu. Ngesikhathi ufuna lo mbuso kaNkulunkulu, uphinde ufune nokulunga kaNkulunkulu, uyothi mawukuthola ukulunga kaNkulunkulu uyithole nokuthi ubani, and uzoyithanda lento uNkulunkulu aye kudalele yona ukuthi uzoyenza emhlabeni. Ingakho la kuJohn 10:9 nje ithi uzongena uphume uthola amadlelo. You'll go in and out and find pasture. Uyothi mawusuphumile usubuyile, uyobuya sewuzazi ukuthi ubani, ubuye usukhululekile. Andeke kula ngempela ke manje into ekuthiwa iworry kuwena iyobe ingasasebenzi totally. Ngeke uzuze uphinde ukhathazeke ngalutho. Ingakho ke nje lana lithi but seek first the kingdom of God and his righteousness. Kudala sikufuna ukulunga kaNkulunkulu, but sikufuna ngezinye indlela. Abantu today baphila ngewari. And abantu bacabanga ukuthi ama solutions to amawari abo bayosizakala ngokuthi abanye baphuze, abanye badla ama drugs,
abanye babe nezintombi eziningi. Kuningi nje abantu abazama ngazo zonke indlela ukuthola le peace abayidingayo, and le peace abayidingayo abantu abayitholi. Abanye abayitholi ke nale mali sebeyigijimisile bayifuna sebenayo, still ukuthula abakutholi. Iwari lokhu ibalandele njalo. Yini enza lokho? Ingenxa yokuthi bangene ngezinye indlela ukuze bathole lezi zinto ezifunwa abezizwe, kanti bikhona indlela elungile. And indlela elungile yipi? Eyokuthi funa umbuso kaNkulunkulu nokulunga kukaNkulunkulu, hayi ukulunga kwethu. Yabona ukulunga kwethu yilokho kokuthi yazi ngenza nje example, yazi ngifuna ukuthi ngibe uthisha, and mangiba uthisha ngobe ngenza umsebenzi omuhle olungile, ukulunga kwethu lokho. Uma ngabe kuukuthi akusiyona his righteousness, ngiyazi ukuthi mangabe sikhuluma ngerighteousness lapha kaningi sazi ukulunga ukuthi kufanele ngilunge, yebo, but lana his, not our righteousness, his righteousness. Kukhona ukulunga kwakhe akufake kithi, yilokho kufanele sikufune, lokulunga kwakhe akufaka kimi before ngize emhlabeni. Iyo lento kufanele siyifune siyithole, and sizoyithola uma ngabe ukuthi siyayifuna. uNkulunkulu akakhohlakalanga ukuthi angasifunisa into esingesize siyithole. Ingakho ethi uJesu mina ngiyisango, uyosithatha sifake lapha phakathi, asibonise ukuthi singobani lapha phakathi embusweni wakhe. Mayethi ususondele, ngempela ususondele, siyakwazi ukungena siphume sithola amadlelo lapha embusweni wakhe. There is also his righteousness, lento eyintando yakhe ayifaka. Uma ngabe kuukuthi ngempela you've been pursuing mhlawumbe ukuba uthisha, kanti futhi ngempela that is his righteousness, uzobona uzokuthanda ukuba uthisha. Yazi uzowenza lo msebenzi noma ngabe imupho omunye, uzowenza lo msebenzi. Awuzukuyijaha ibreak, awuzukuyijaha ilunch, awuzukujaha ukuthi ushayisa nini, futhi awuzuba nandaba even enana nemali. Into wena onendaba yayo ukwenza lento uNkulunkulu akulethele yona emhlabeni. Soze uzuyithole ufune ezinye zezinto. Into ekuthiwa iwari kwena soze ziphinde bekhona. Iyaqhubeka ke lencwadi uverse 33 bese ithi, and all these things shall be added to you. Zonke ke lezi zinto esizifunayo, ngithi thina sifuna ukudla, sifuna ukugqoka, esizokuphuza, konke nje kuningi esikufunayo. Abanye bafuna imishado, abanye bafuna ama-double story, abanye bafuna nani. Uthi ke and all these things shall be added to you. Indaba ila embusweni kaNkulunkulu nokulunga kaNkulunkulu ayikho indaba ekuthenini mawunikela kakhulu uNkulunkulu uyokubuyisela imali isiyidabule. Ayikho lapho. Indaba isekufuneni ukulunga kaNkulunkulu, know yourself, bese wenza lento uNkulunkulu ayikulethele yona emhlabeni. Uthi ke zonke lezi zinto they will be added to us, konke koza kusilandela. Yini eyenza ukuthi sibambezeleke kangaka ukuthi siyithole lezi zinto? Ushilo wathi inkinga yethu, we've got little faith. That's why ithe oh you of little faith. Inkinga yethu sinokholo oluncane. Wenza i-example la, wenza ngenyoni zezulu, wenza ngotshani, ukuthi konke lokhu uNkulunkulu yakunakekela. Kodwa uthi thina sinevelu kunakho konke lokho. Thina sibulawo ukuthi sinokholo oluncane. Futhi thina asimethembu uNkulunkulu, futhi nje singabantu abacomplainayo, singamakholwa impela, but lamakholwa acomplainayo, lamakholwa siyahlupha thina. Uma ungakubhekisise kahle inyoni asicomplain inyoni isidalwe uNkulunkulu, mayethi ayindize zayindizela zenza konke. Inyoni ayicomplain ukuthi zodlani, inyoni ziyavuka nje zithola ukudla, azicomplain ngalutho. That's why uNkulunkulu eyinakekela, zithola konke ezikudingayo. Uma ungabheka utshani abucomplain ngalutho utshani, ukuthi namhlanje usungigqokise kahle kangaka, kusasa futhi sengiyabona futhi sekuyaphela ngami, utshani abucomplain ngalutho. That's why uNkulunkulu ekwazi ukwenza konke. The only people noma the only into noma abantu aba-creator abamhlupha uNkulunkulu yithi sinokholo oluncane, siyacomplaina.
siyamhlupha uNkulunkulu. Uthi masingakhathazeki ngalutho. Uthi okwethu masifuna umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, uthi konke koza kusilandela. Bese thina sithi hayi kodwa ngeke sicomplain sisho zonke izinto. Ngesikhathi sicomplaina sidelay icebo likaNkulunkulu, sidelaya ipurpose kaNkulunkulu. As a result naye ke manje ngoba izwi lakhe uyalimela. Lezi zinto athi and all these things shall be added to you, azikwazi manje ukuthi zibe added to us ngoba thina siya complaina. Yini lesenza sicomplain? Sinokholo oluncane. Uma nje nathi singasifane nenyoni nje singacomplain. Uthe uNkulunkulu ngilokhu mina mangenze khona phela ngimethembe, ngenze intando yakhe, his righteousness not mine. Ngenze lokho okuthandwa yimi, ngilalele yena ukuthi kuphi afuna ngikwenze namhlanje, ngilalele yena nangakusasa ukuthi kuphi afuna ngikwenze. Yazi la minute wenza kanjalo uthi zonke lezi zinto zoza zisilandela ngoba yena unakho konke. Akaswele lutho uNkulunkulu. Igolide nesiliva ngokwakhe, konke okwakhe. The minute wenza intando yakhe uyamjabulisa, and uma umjabulisa uzokwazi ukugqokisa njengotshani. Andake thina akasibona utshani, thina singabantu sinevalue. Uyokwazi ukusipha ukudla njengeinyoni, and thina sinevalue ukudlula inyoni. Uyokwazi ukuthi asigqokise enze yonke into, uyokwazi ukusinakekela ukuthi ngaluphi uhlobo. Uthe uJesu must repent ngokuba umbuso wezulu ususondele. Uyazi uNkulunkulu ukuthi embusweni wakhe uzothinta bani, athinte kanjani. Lento obukade uyidinga uyithole sewunayo. And ke manje uma ngabe ulawu aligna nombuso wakhe wenza intando yakhe, zithi lezi zinto maziza zikulandela usenandaba nazo nalezi zinto ezizayo nezikulandelayo. Wena usujabulela nje into eyodwa ukuthi ngiyambonga uNkulunkulu wangenza ngayithola ukuthi ngubani okwami ukwenza intando yakhe. Wena ubulokhu wenza intando yakhe awunaki izinto esezilokhu ziza zikulandela. Ngelinye ilanga mawuthi abheka ayibo sanginalokhu yazi bengakaze ngacabanga ukuthi lezi zinto mina ngizoba nazo. Unazo yini indaba? Ingenxa yokuthi wena wafuna umbuso wakhe nokulunga kwakhe, bese konke kuza kukulandela. Uyothi u0 ifanela nami njengoba nje mina ngu0 ngesilutho nje nginothing, kodwa utholakale wenza something la embusweni kaNkulunkulu emangaza abantu. Nawe uzimangalela ukuthi konje lento lena ngangiyenze kanjani, ngangiqale kanjani, ngifike kanjani la. Vele akusiya amandla ami ngaleso sikhathi, akusiwa amandla ethu ngaleso sikhathi. Uyena nje ethi yazini ngiyazi uyakudinga nalokhu nakho, ngiyazi uyakudinga nalokhu nakho. Ngenxa yani wawufuna umbuso wakhe, bese wenza ukulunga kwakhe, his righteousness not our righteousness. Yabona nje mina nje ukube bekade ngifuna ukwenza ukulunga kwami, ngabe ngisaqhubeka nalezi zinto engangiyifuna zokuba umusician nazo zonke izinto, but ngaphuma lapho ngathi uNkulunkulu ngifuna ngenze lo msebenzi, ngase ngena ekwenzeni his righteousness, and konke okunye litleliswe koza kusilandela. It shall be added to us. Njengoba ngisho uNkulunkulu akaswele lutho, unakho konke. Futhi masingalokhu sibuza imibuzo eminingi, uthe masingakhathazeki ngalutho. Yingakho ethi umbuso wezulu ususondele ngoba embusweni wakhe kunemfihlakalo. uNkulunkulu wenza izinto ezingenzeki, okungenzeki kubantu kuyena kuyenzeka. Konke sokuthola, konke akaswele lutho, unendlela zakhe zokuthi abantu bakhe basupporta kanjani. But akakwazi ke naye ukuthi alenze njani lelizwe aliviolate. Uma ngaba sifuni ukwenza lokho kula, naye ube lokho ethi ngiyafisa ukubenzela, but abafuni ukufuna umbuso wami, abafuni futhi ukwenza intando yami. Benza izintando zabo. Ekugcineni uzoba umsonti nje ocomplainayo kuphela. Bengazathi uNkulunkulu akekho akakuthandi kanti usithanda sonke ngokulinganayo. Inkinga yethu thina sifundiswe ngezinye indlela, kanti manje indlela a very simple one. Do not worry. Have faith in him. Funa umbuso kaNkulunkulu. Wenza intando yakhe, hayi yami neyakho, eyakhe. Leya kulethela yona emhlabeni, wenza yona futhi uzoku-equipa ukuthi uyenza kanjani le ntando. The minute uqala nje uthi okay sengifuna ukwenza intando yakho, yena futhi uzakukwipha ama-equipments
uzokupha knowledge, wisdom yokuthi intando yami ke yenziwa kanje, futhi yonke lento azobe kupha yona ilevel ayifaye ngaphakathi kwena, kuphela nje ube lokho eyirelease la ngaphakathi kuwe, uzubone sewenza izinto, sokhuluma izinto nawe ongakazi wacabanga ukuthi ungayikhuluma ngelinye ilanga. Yini manje usuwenza intando yakhe. Hayi bakithi, uNkulunkulu emuhle, anibusise bazalwane kuyindawo zonke, anigcine. Ngeke size silahleke masingalithemba lelizwe elidelelekile. Ngilithanda ngendlela eyisimangaliso izwi likaNkulunkulu. Bathi abanye ilabhalwa abelungu, basho njalo abanye uncwadi ezwa nabelungu le, basiza ke labelungu ngoba basilethela izwi likaNkulunkulu, and kulamalanga liyaprove ukuthi konke okula ngempela kuliqiniso, futhi siyabona ngempela akusibona nje abelungu nje abeza nalo ngoba babebhale bona. uNkulunkulu wasebenzisa abantu ayefuna ukubasebenzisa ngaleso sikhathi, and labo bantu abasebenzisa ngaleso sikhathi babenza his righteousness. Yilabo abantu abastepha in embusweni kaNkulunkulu, benza intando kaNkulunkulu, wabasebenzisa babhala lencwadi. And ngiyakholwa ukuthi futhi laba bantu akuzange kuba abantu abaswelayo, ngoba konke ababekudinga uNkulunkulu added to them, ngoba babenza intando kaNkulunkulu. uNkulunkulu anibusise ngomsa weNkosi uJesu Kristu. Asiphinde sihlangane futhi kwividiyo elandelayo. Amen.